Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklickele ubell for ama notification. Namuhla ngiphethe kudaba oluthinta uLuyanda Zwane odlala ke indawo kaSibongile kuyidrama kuyithanda kakhulu iSibongile eNdedlaminisi. Besike sakhuluma ke lapha ngecharacter yakhe uSibongile ukuthi ke icharacter kaSibongile isizodlalwa uNtsikelelo Mthiyane, uyena ozoreplace uLuyanda Zwane. Imithombo ethembekile yaconfirma ngempela ukuthi ke uLuyanda Zwane uyashiya ke lapha kuSibongile eNdedlaminisi. And imithombo ibingavezanga ukuthi ke kahle kahle kwenzakaleni ingane uLuyanda Zwane eshiya ke lapha kuSibongile eNdedlaminisi. Kodwa ke sigcine sivelile lapha isizathu esenzeke uLuyanda Zwane ayishiyeke lapha icharacter kaSibongile. Imithombo beke isikhipha ama-updates baveza ukuthi ke uLuyanda Zwane akafunanga ukuvuselela icontract yakhe kaSeason 2 lapha kuSibongile eNdedlaminisi. Baveza ukuthi ke lokhu kwenzeke emva kokuba kubeke nokungazwani lapha between yena ke uLuyanda Zwane nayo ke lapha iproduction crew, even nabo ke lapha abalingisi. Babeke sebecacisa ngokuthi ke uLuyanda Zwane ebene bad attitude and iproduction crew bekunzima for yona ukuthi ke isebenzisane naye ke uLuyanda Zwane. Baphinde baveza ukuthi ke noza kwabo abalingisi adeke benokukhalaza ngaye ke yena uLuyanda Zwane. uLuyanda ubeke sekhetha ungayivuseleli icontract yakhe lapha kaSeason 2. Baphinde baveza ukuthi ke bambuzile uLuyanda Zwane ngayo ke le ndaba, kuvela ukuthi ke yena uLuyanda Zwane uyiphikile uthe ayikho ke leyo nto. So yizo ke indaba ade ngikuphathele zona ke lezi mbukeli. Ngiyathemba ukuthi ke nalabo ade beyibuza ke imibuzo njengamanje ke maybe sebephendulekile. Zibhlungu ke lezi indaba ukuthi ke lapha uLuyanda Zwane uyahamba, sizoba ke lapha noSibongile omusha. Ngicela ke nje mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.